Asenzeni kanje bogogo. I will be in Port Elizabeth. Esigodlweni kwaphanda ingxaki, right? Wena umuntu ufuna uzohlola kade ufisa ukuthi sihlangane ukuthi kusekudeni emambondweni elisikisiki. Ngikuzela thaqa. Futhi ngizothatha nje isikhathi ngoba sengidecide ukuthi no, abantu bangapha banidinga ngempela. Right? Udala ke bekhala ngizivile incingo zisho namanje abanye bacabanga ukuthi sengingenile nje ePort Elizabeth eGqeberha. Thokozani bogogo futhi uma uzohlola ukuhlola kuyi300 uphatha ikhandlela lelimhlophe uzohlola straight uzohlola ngeke uSolomon. Wayiva lento le. Share this video guys please. Ngiyatheleka ipost izophuma nayo manje enama details makhosi.